Bukan ndoda kodwa ngathi uyi-tracked. Tutang kon pedangan. Yeah, in my short I'm trying to go viral. Kosibanda, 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 Kosibanda. Mfata. Blessing kwena. Hayi, ubangani bethe uzabe negrocery zona. Kodwa umuntu wabuya le nkukhu lotshwala. Inkukhu. Yabona lo. Hayibo, siko bantu bakho thina. Athi kudala kulami nge5 years. It's just a number. Leadership is a calling. Hayi akubone izilimo sebe. Hey, madoza. Joga chai, usnika konga so khulela. Lazima le kaso lai. Bongani! Hey. Ngufe bani? Kathi kuyenzakalani? Ifridge ifile izinto ziyabola phakathi la kanti uhamba njani kathi? Yigrocery siphathele yona lale. Mana won't balance diet le. Carbohydrate and hydration. You're a joke yes. You talk to me like that. Khale samla. Mina ngazumbu. Asikhalo siyasilungisela i-toilet esilama days eblockade. As I'm gonna, I can't do this anymore. I got the scholarship and I'm bachelang. If I don't, ngiyagcina ngifana lo bhuti. Namhlanje yabheja lama number ngaphuphile. Uphupheni. Ngumakiti. Umfundisi. Bonus number 7. Ha. Sana lapha. Ngibengise fridge. Sithenga inyama sifose lapha mdala vele. Faka istalink ekasa ake bukhala sami. Hayi yakuzo. Ufuna siwose sibini. Singayidliwa ke. Angeke masengakumaster kwinto wabo lokho. Akumaster manje. Hayi. Ikubula indlala kona. Awuna mina vele kodwa ngingathola ukudla. Emhlupha. Madoda. Ngibona lezi engivule wathi sifanga ngibona zingena. Liverpool Arsenal. Yini njalo mzi? Uncle. Mfana mina ngiliphathele eziqandayo eziqandisa namasosha omzimba labo mawubhuba omzimba bayekhiza izibhambanzi mfana uyangazi ukuthi ngingafikile umalume Leyo kahle. njalo ngibele enye business idea mfana ekhala kahle Labo malume mana. Hayi sesizwile ama pyramid scheme ngakho. Hayi mana. Hlazwe imali. Hayi. pyramid scheme mfana mina emayadike ku Benside wena uhlala khona apha enkulumane uyayithatha nge-pyramid scheme ngiyakutshela mina uyabona le isezingeni eliphakemeyo mfana ngilama roll on ukuthi ngitsho le mosquito mfana iyabaleka ikhiwele phansi sesiphokhithi ngiyakutshela ngiphethe yonke into ngitsho lo mthakathi ngayizwa leyo yahiji ngamthole wile phansi lapha ngobonqono mfana yo brand new siphethe into esikhala kahle mfana Stefan, check something. I am Emma. Ku-TikTok. Well, just bigger than TikTok. This is about the future of this family. Umdala
omdala sikhangelele kuwe kodwa uyenza njengomntwana. Yini so? Yini so? Yes. Zeve. Siyanukelelisa amakhwapha dola. Yabona mfanami. Ngisengajabula ukuthi usowavuma ibhizinesi idea. Hayi simo sibi. Vela nxa unganilalela isimo siyahlala sisibi mfana. Faka phela uyabhekile yazixosha amacustomer. Mina amavovo sengawabona leli livovo leli. Vovo. Ivovo iyesele yakho lo ngifana ukugela bani ikude wena mfana. Kanti ukhuza umna wakho lo ivovo yelazi. Kuthiwa invisible branding mfanami. Kanti uyabona ukuthi ibranding alikhanyi. But mfana ukuqhatsha uphuma lapha iphunga mfanami. Hayi fatela. Fatela yelazi wena. Fatela wena. Fatela yesele yakho wena lekugela abantu kambe umuntu anohajelwa amagetsi. Ugela uchiye emaceleni. Khuza umfana wakho lo into esihamba kahle lesi. Dinga ama customer ubone ukuthi kuyahamba nje. Liza ngicabanga lo babili le. Ukuthi ngiye understand wena. Anto awuhlala group 6 uyi special class futhi. Ngeke ukuzwisise izinto lokubana. Kuyahamba ungamdaleli nawo lo. Dola chipa. Ah, dola lapha mama. Wangani? Wayikhiphe kangaka mfana mina? Dola phela. Mfana wami bakithi. Mfana. Mfana ngikuthini ngathi she can't handle the smell mfana. What's that? Wawela phansi. Just a very strong mfana now. Very strong. She can't handle the smell bawo. Khocha ka 3 ehle wele nyathi. Nzalo ngisisi fridge. Don't worry, I promise. Zwana, don't promise. Just do it. Bongani. Kosibanda.